Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila. Mina ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usamusha kuleli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana ucindezele-ke ibhathini subscribe, subscribe nje akubizi imali kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthi uthole zonke iy'ndaba-ke ezintsha ngizobe ngilethela zona-ke kulo leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke. So ungakwenza nje lapho ucindezele ibhathini subscribe njengamanje-ke. Udaba engilethele lona namhlanje uJacob Zuma-ke laphana kwi-meeting-ke usebhujuze-ke Neyimfihlo-ke laphana-ke waveza nokuningi-ke kwenye i-meeting-ke nje ebikade-ke yenzeke nje izolo-ke laphana-ke ebe-address-a khona-ke abantu-ke. Waveza nanokuthi-ke babezama kanjani ukumkhipha-ke laphana-ke ephalamende bevota-ke ne-D_A ngenkathi-ke esekwi-A_N_C nako. Waphinda futhi-ke watshela-ke nabantu abagqugquzela ukuthi-ke njengoba-ke esola ukuthi-ke yena-ke ngokwakhe esola ukuthi-ke balokhuziwe barojiwe ke kulama-elections lawa. Wasegqugquzela nabantu ukuthi-ke mhla ngo-2026 uma sekuvotelwa ohulumeni-ke bendawo-ke amakhansela kumele-ke benze sure nje abantu-ke baqoqe yonke into-ke ekhona-ke laphana. Kodwa-ke angifuni ukuthi wezwa ngami mina ngiphinde into nje dlala-ke ividiyo yakhe-ke uJacob Zuma-ke laphana-ke mase uyayizwela-ke nasecela laphana ukuthi masizwile-ke le video lena-ke ungene ema-comment section-ke ufike ushiye umbono wakho ngalo-ke lolu daba usicabangani bese-ke usicinze nebhathini nje subscribe subscribe nje akubiza imali kumahhala nje ukhishwe nesenti elimnyama-ke leli-ke nawo-ke le video-ke awuyithokozele. Siyahlukana kodwa ngeke ngeke ngishiye mina kodwa ngizukuyivotela njengoba sesiqedile ke savota sathatha siyabuya sizothatha ifa lo baba mkhulu asale nayo ngoba inomlando iyona yodwa inhlangano eyavela kuqala e-Afrika asikwazi ukuyinikeza uRamaphosa leyo no uh-uh ingakho ngathi ngeke ngihambe basangifuna ukungibiza ukusothetha icala ngifuna ukubatshena ngoba abanaqiniso mina lo bavota kaningi ephalamende bevota ne-DA bengifuna ukungisusa ephalamende sebevote kaningi akukhiphe ebusuku mina nje.